Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhuntsubhunsu ngenxa ngephuzu umatshili komani. Bathi umfana impandle somncane ondanga abadidaya bethi mdala nti cha. Ingane esihlaza cha. Ufunza abaphathi bezonqamala lodela utshele bathi intombi zimdansa ngentshebe zithi umuhle webhuntsubhunsu umuhle umatshili komani. Yazi iphutha engibone insizwa zilenza uthola ukuthi umuntu mangabe ku date whether i first date or second date akunamsebenzi. But uthola ukuthi umuntu iphutha okanye insizwa iphutha lenzayo ukuthi okay bayahamba ke beye kuleyo date baye ku restaurant le abayikhethile mangabe befika ku restaurant kuyadliwa kube mnandi kube nje yaya okay mhlamba abanye baze beshuthe nethombe ndawonye but abanye even abayishuthe nalezo izithombe but behlale kuleyo restaurant behlale bese beyabuya yabo. So uthola ukuthi insizwa imap yayo ayizange idwebe kahle yabona mangabe ku date nobazana wetha date yokuqala noma yesibili fanele uyidwebe kahle imap yakhe. You must know ukuthi okay njoba sizwe yakudapha into ebalekile fanele silithole futhi ithuba sobabili la khona sizoba babili kuphela ngaphandle kokuthi sibone abantu yabo la sokwazi ukuthi khona sithole nethuba lokusazane even further kangcono yabo. So it doesn't mean ukuthi umuntu mangabe seni ndawonye kuleyo ndawo zikhona indawo edolobheni for example mhlawumbe uthola ukuthi ukhipha 100 rand for 2 hours wena waziyo ukuthi udinga ama-hours amanganani but ungakhuluma even nabangani bakho ungababuza mangabe ku date ungababuza ukuthi mfethu yazi iziphi indawo engazithola edolobheni or mhlambe khona umjida wakho edolobheni ohlala khona ongakwazi ukuthi kunikeze ukhiye la nizothola ithuba lokuthi nibe ndawonye khona nobabili ngaphandle kwe-public eye ezo leyo nto. So ibalekile le nto ungayibukeli phansi yabo hayi ukuthi uzohamba nje ukhipha ingane edliwe bese niyabuya no. You must fanele nihlangane nifanele nithole indawo la khona nizoba babili nikwazi ukuthi ke nazane kangcono ngaphandle kokuthi nibuke abanye abantu yabo akupheleli phela kwi-public eye or a-restaurant lapho yabo. So uma kwenzeke kanjalo that's a successful date yabo. So mangabe uzoyigcina nje kwi-restaurant shothi imap yakho awuyidwebanga kahle nakhona remember phela kusho ukuthi umuntu mangabe esendlini lapho uzovuma kalula yabo. Abanye banamahloni uthola ukuthi first date umuntu onalokho yabo but kumsebenzi wakho ukuthi indlela okhuluma ngayo ukwazi ukuthi ke umconvince yonke into ezifinto kahle kahle not ukuthi uyamconvince uyamkhombisa ukuthi yonke into normal. It's not like into enzoyenza mhlambe uzobukeka njengesifebe cha akasona isifebe. It's a normal thing konke into lekubani kulele kwena. Ake sibuyisele emuva kancane lento edate. So ake nje siqale la iqale let's say usedolobheni. Ngiyathanda ukwenza isibonelo ngedolobha ngoba edolobheni phela ukhumbula ukuthi nawe uya edolobheni uyageza ube clean unuke kahle yabo. So amantombazana amaningi amahlo athola kuphi edolobheni not ngakini yabo. So ngiyathanda ukwenza isibonelo ngedolobha ngoba njengoba ngisho ukuthi maningi amantombazana amahle lapha. Okay usedolobheni alright say uyahamba na inkosazana phambi kwakho okay usemva kwayo mhlawumbe uyeza yena iyahamba kulo line lo ehamba kona usemva kwayo yabo. So ungaqala ingxoxo nanoma ingane remember yabo ukuthi uqala ingxoxo nanoma ingane yabo not like kunamagama fancy kufanele uwasho azomdida ingqondo ayi naye angazi ukuthi enze njani avele avume yonke into no. So like that fanele ube normal ube free ukhulume nomuntu ukhombisa ukuthi umuntu normal yabo. Intombazane normal njengawe just like ukhuluma nenye intombazane uyazi but le intombazane ungayazi. Let's say mangenza isibonelo mhlawumbe ucofa ifoni lomuntu ucofa ifoni ikofa njobe ehamba ucofa ifoni. So ungapretenda mhlawumbe ukumphuca leyo phone as if umuntu ozama ukumphuca ifoni phela not like uzozama ukumbamba ngazi ngandlela thize but awuzumthinta but ungamzama ukumthusa nje umnikeze isithombe sokuthi
mhlambe umuntu ozama ukumphuca ifoni naye uzozama ukuyivikela ifoni yakhe. So uma ngabe eyivikela mhlambe usongahleka umtshela ukuthi yazi amaphara amaningi kanjani la edolobheni njengoba uhamba ucofa ifoni kanje awusabi, yabo. Mhlambe nawe uzobe sekuphendula nokuthi mhlambe uzobe sekuphendula mhlambe usungambuza ukuthi yini uthembeni noma mhlambe uyakwazi ukugijima uzokwazi ukulijaha uzolimela mase likuphuca selibaleka. Uzokuphendula ngoba umuntu onormal. Yabo ingxoxo njengoba ngisho abantu once wayibamba lento kufanele ube normal. It's not like nkosazana unjani yazi cha kufanele ube normal, ube free or relax, yabo. And then mhlawumbe usungambuza ukuthi right kodwa hamba kahle, yabo. Uzobe sekhuluma inkosazana uba igama uzokutshela igama lakhe, umbuze nesibongo. Kubalulekile ukuthi umbuze isibongo, khumbule ngoba afanele phela uzumosha amandla akho kanti ingane yakini noma isihlobo sakho, yabo. So uma ngabe esekutshelile igama mhlawumbe uzobe usuthi ngoba phela naye for sure isikhathi esiningi akathi ekutshela igama bese kubuza wena ukuthi wena ubani, yabo. So wena uzobe uthini, uthi yazi bengilindele ukuthi nami uzongibuza igama lami bese ngiyakutshela, yabo, kanti unjani, yabo. And then kubalulekile ukuthi umtshele igama lakho nawe. Leyo nto izokusiza ukuthela ekuthenini mangabe usumfonela ususho ukuthi hayi mina sibanibani, ungakwazi ukuremember ukuthi loya, yabo, akhumbule ukuthi hayi loya bengikhuluma naye. But mangabe uzothatha inamba ngaphandle kokuthi umtshele nawe igama lakho, then uzoba nenkinga mangabe usumfonela ukuthi hayi mina sibanibani. Sibanibani muphi uzofanele uchazeke manje hayi lo kade lapha endaweni ethize, yabo, yabo. So nakhona ke it's not like uzovolunteer phela umtshela igama lakho hayi mhlamba ke sithi uyakutshelela lakhe hayi ngusibanibani bese uthi hayi mina ngusibanibani, cha isho kanjalo njengoba ngisho yazi bengilindele ukuthi nami uthi uzongibuza igama lami bese ngiyakutshela, yabo. So then uzobe sekubuza-ke nawe ukuthi uba igama lakho bese uyamtshela. Umtshela yini igama kuphela, ungamtsheli isibongo ngoba enye intombazane uzoyithothi ngaleso sikhathi ayifocusile mhlambe wayitshela nje isibongo sakhe izovela ithi kanti isihlobo sami, yabo. Yenzela ukudiscourage, ayifuna ukuthi uhambe ngaleso sikhathi. So wena wenza njani? Umtshela igama kuphela. So ungamtshela ini isibongo, kufanele uhlakaniphe. So nikhulume nje leyo nkulumo yenu encanyana engenamsebenzi. And then mangabe usofuna ukuthatha inamba mhlawumbe ungamkhohlisa-ke bese uthini uthi-ke athi ngibo konje uyakhumbula la magama bese uthini-ke uthi yazi ngiyayithanda indlela ocabanga ngayo, for sure kuningi engakufunda la kuwena, yabo. So ngakujabulela ukuthi ngelinye ilanga nje siyasibonana yasithola ithuba nje sibe ndawonye sithi ukwazana kancane. Ithi number yakho, thini number yakho wenza njani? Usathi isandla sakho sifake ephaketheni, khipha ifoni yakho. Uyayazi yonke lonto bengithi angikukhumbuze, alright. So uyayithatha inamba, usuzokwenza njani-ke? Usuzohlela into zakho, ukhumbule lo muntu awenze njani, umfonele ngalolo suku. Uyayazi yonke leyo nto, uyasazi isikhathi ekufanele umfonele ngaso. So angizulo ngicela khona lapho, but ngifuna kusike kule nto ye-date ukuthi kufanele izinto zakho uyihlele kanjani, imap yakho kufanele uyidebe kanjani. So usuyahlela-ke sekufika isikhathi sokuhlela sokuthi nibonane. Okay, uyahlela la indawo enizohlangana khona nangesikhathi ukuthi uhlangana isikhathini, then niyahamba-ke niya kuleyo ndawo oyikhethe wena. Ngithi wena ohlelile fanele wazi ukuthi uzomsaphi, not ukuthi nizohlangana bese vumelene ukuthi akuthatha kuse anywhere, yabo. Usuke into zakho ungayihlelile kahle. Nakhona kufanele ube ne-budget, wazi ukuthi okay imali yami ngizimisela ukuthi ngispende nalo muntu imali engaka. Amandla ethu awafani, wena wazi amandla akho nohlobo lwakho, yabo. Amandla ethu awafani, but kufanele ube ne-budget oyibekayo ukuthi hayi imali engizimisela ukuthi spende la imali yokuthi, yabo. So uma ngabe usukwenzile-ke lokho seniyahamba-ke ungayivumi njengoba ngisho ukuthi ungamvumeli kube yena ngoba manje uzokuthatha kuse la khona kuzodinga ukuthi uspende imali eningi. Ngikhumbula inhloso phela, abantu abaningi bayikhohlwa inhloso ukuthi mangabe niya kwi-date nomuntu whether yokuqala, especially yokuqala. It's not like kufanele kuyokhishwana endaweni eyibizayo indawo mangabe nikhiphana inhloso yokuthi nikwazi ukubona ukuthi ningakwazi ukuphilisana nalo muntu kahle kahle niyovethana, yabo. Khona igama lesingisi ukuvetha, yabo. Umuntu angabe uchecka kahle ukuthi, yabo, like niyothi kama box ubone lo muntu khona nilani ngakhona ngikwazi ukuthi nihlalisane, khona into eningayenza ndawonye nobabili, yabo. Inhloso yaloko
i-date ukuthi nikwazi ukuthi ke nibona ukuthi ngiyaphilisana ningakwazi nikholane nibizane ngo-baby nango-sweetie nango-lovey nango-whatsoever lowo magama lawo ngiyawazi yabo. Not like ukuthi fanele uyokhipha imali yakho inqwaba yemali kumuntu ozothi uma ngabe usuhleli naye etafuleni usumbona ayingeke yabo. Siyabona ukuthi umosha isikhathi yabo. So mangabe nikhiphana uyombona ukuthi uyayideserve lezo ndawo ezifancy ekufanele umkhiphele kuzona yabo. Njengoba ngisho ukuthi amandla ethu awalingani yabo. So niyahamba ke mangabe ke usuhlelileke seniya ke leyo ndawo ekhethe wena niyahlala nje lapho ke seniyadla nidle ngaleyo mali yenu. Then okubalekile ke seniqedile ukudla then usungathini kuyena yazi ake sithole indawo nje la khona soba babili ndawonye ngaphandle kokuthi sibuka abantu. Khumbula phela usuku lethu sobabili lolu yabo. So usuku lethu sobabili lolu special yabo. Then mhlambe nawe uzobe sesho ukuthi uzobe sekubuza ukuthi laphi yabo. Mhlambe uzobe usumtshela ukuthi hayi asambe ngizokukhombisa ila nje eduze. Phela naye umdala awu-date ingane la awuyile kwi-date nengane la ezovela ithi ingane mhlambe yini ufuna sithole indawo la sobabili khona ku-right la ne-restaurant la sesithi mhlambe nise-restaurant hayi ku-right lana mina ku-right ayifuni nizambe cha umuntu omdala uya-understand language nibadala nobabili yabo. So mangabe wenze njalo kuba lula mangabe unemoto yabo. But noma imoto awunayo ayikho inkinga ayithi uyihlelile into zakho nizobe senihamba ke yabo. So musa kuphi la khona nizokwazi ukuthi nithole khona ithuba nenze njani nazane kangcono yabo. So imap yakho kufanele uyidwebe kanjalo njengoba ngisho ukuthi umuntu mangabe esekhona seninaye kuleyo ndlu leyo akusho ukuthi uzovuma yabo. Ningaya erumini leyo mhlawumbe uyikhokhele seyukhipha 100 rand ebuhlungu kufanele uspend imali ke mangabe kwi-date yabo unfortunately. So akusho ukuthi mangabe senikuleyo room uzovuma. Kusangenzeka ngavumi nakhona kufanele indlela mangabe ukhuluma ngayo umvezele ukuthi no kunormal ukuthi ulale nomuntu on your first date. And nakhona mangabe resista kufanele ukhombise umrelaxela ungakhombisi uba desperate usuyamncenga ke manje awukahle ngizoshayesha ngeke sithathe isikhathi eside asilokho umncenga yabo. Mangabe benze njalo uzoresista more yabo. Khombisa umrelaxela no mangabe ungazizwa engathi ungayenza lento ayikho inkinga yabo. Then so wenza mangabe usu right usuzizwa nawe ukuthi kufanele uyenze. But umdala ngimdala so angiliboni mina iphutha lapho yabo. So kufanele umkhulume ngendlela yokuthi nawe uyarelaxa uyabona ukuthi alikho iphutha kulento ayenza yabo. But my point is ungagcini ngokuthi umuntu umkhiphe niye somewhere ningalithola ithuba lokuthi nibe ndawonye. Ngoba mina mangabe ungitshela ukuthi ubuye kwi-date nentombazane the question engizokubuza yona ngibuza ukuthi umhlabile yini yabo. So yona question leyo mangabe ngenzekanga lokho yini ebeyinkinga ngifuna ukwazi ukuthi mhlawumbe uyena oresistile mhlawumbe but nilitholile yini ithuba lokuthi nibe ndawonye mhlawumbe eromini or whatsoever. But la ngenibone khona abantu yabo. Yiloko engifuna ukukwazi yabo. Kubalekile ukuthi nilithole ithuba libe ndawonye. Mangabe insizwe ehlaniphileke uyayidweba imap yakho not ukuthi uyasuka ibanga le ngakini ushaya imoto yakho yohlangana nomuntu niyodla nje sekuleyo restaurant then bese uyabuya. No, hlela izinto zakho makuvuma uyazi ukuthi uyakwazi ukulala nomuntu on your first date kuyena ukuthi yena akana nkinga nalokho nakhona futhi okuningi kukulela kuwena ukuthi indlela okhuluma ngayo naye ukhuluma kanjani naye yabo. But point yale video ungagcina ukwenza njani ngokuthi kudliwe nje kuphela ningalitholi ithuba lokuthi nibe ndawonye. Fanele uyidwebe imap yakho ihleleke ngoba njengoba ngisho ukuthi mangabe uthe uye ku-date nentombazane zokubuza ukuthi umhlabile yini yabo. So mangabe umhlabile
ngiyakutshela ukuthi nawe lokhu kuyakunyusa nje ukuzethemba kuwena nakhona akusho ukuthi mangabe evumile nilale on a first date mhlawumbe useyisifebe noma cha kasona but ukuthi ubethelele nawe usikhohlakalile wena kufanele uzivume mangabe isikhohlakali not as isikhohlakali ngicathi usuyalazi lo gama mangithi isikhohlakala ngibiza isikhohlakala ngesikhohlakali literally yabo so ukuhlakanipha kwakho mangabe uhlakaniphileke ngithi wesikhohlakala yabo so ungabe usuthi kusho nje obevumile kumina kusho uvuma kuwo wonke umuntu cha ukuthi ubetholene nobani nawe I hope yangizwa ke mfethu ungalenzi lelo phutha lokuthi ningalithola ithuba nibe ndawonye buza abangani bakho bekusize ngeendawo la ningakwazi nithola ithuba nibe ndawonye nobabili wazi ukuthi masisuka la okay sizoya kuphi sisuke la sizoya kuphi yabo but whether uyavuma kavumi ayikho inkinga but wena kufanele kube semqondweni wakho lokho wazi ukuthi imap yakho ihamba kanjani ngiyathemba ngizwa ke mfowethu